Siyabingelela abalaleli nonke emakhaya egameni likaJesu. Siyabingelela abazalwane, babukeli bonke beTheocrust Networking Embassy. Njalo kuhleze kuyintokozo bazalwane ukuba nani ukuthi sithola ithuba lokuzohlola ndawonye izwi kaBaba uNkulunkulu sivuselelane ngalo. Siyazi ukuthi abanye benu izinto abazaziyo nabake bayibona kwezinye indawo kwamanye ama-channels. Mhlambe ke kulabo abaqalayo sayibonga inkosi kunikeza ithuba nje ukuthi uyifunde uyilandele, uthandaze uzame ukuthola ukuthi ke inkosi ifuna ukuthini la. Since kulungiswa ibandla kule channel liyaqondiswa futhi liyahlanjululwa. Siyabonga kakhulu ke sihamba noma wethu lana ke esifisa ukumbingelela, uzobingelela zisho ukuthi ungubani egameni likaJesu. Siyakubingelela mawethu egameni likaJesu. Ngiyabingelela nami. Hallelujah. Ndodana Amen. egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele ke nababukayo. Ababukeli bonke. Yes, endaweni ezahlukene. Yes. Egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Okhulumayo ke inxusa kaNkulunkulu, umama, ogogo, utholakele uMashabalala wakaKhanyile. Yes. Yes. Omunye wabadele bonke. Amen. Siyabonga kakhulu mama ugogo tholakele Khanyile. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, kukhona siphathele khona okubekekile enhlizweni yakhe afisa ukuzidlulisela khona. Mhlambe ke singalalela nje prayerfully bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu, sicela ukumnikeza ithuba ke athule lokho eze ngakho egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Ngiyabonga ithuba uNkulunkulu alivulile ukuthi ngishare lokho uNkulunkulu akubeka. Ngizothini, I think more than 30 years ago. Kahle namhlanje nje kuzoba i-introduction. Yes. Angazi ukuthi azoba mangaka ama-parts ngoba kahle ngifuna ukukhuluma ngencwadi uNkulunkulu angisiza ukuthi ngiyibhale. Ngicabanga ukuthi ku-right nje kuyiveza ukuthi nansi incwadi isihloko sayo sithi Unity of the Church, ubunye bomzimba kaKristu. So njoba ngiza namhlanje lana ngifuna ukwandlalela ukuthi ngize ngifinyelele ekutheneni ngibhale le ncwadi ibhalwe ngesingisi ozodinga ukuyifunda ngesingisi ikhona, kodwa ngizokhuluma ngesizulu mangichaza ukuthi ngobunye according to uNkulunkulu engibulile kimi. Uqala i-introduction yami izoba i-background ukuthi iqale kanjani lento. Ngizalelwe endaweni okuthiwa kuseBlobosha eNewcastle, bakhona bayaziyo. KZN. Yes, eKZN. Yeah. Ngakhula emndenini okholwayo impela omthandayo uNkulunkulu. Nginabazali abakholwayo. So ke nje ukuya esontweni ngathi lifestyle. Angikhumbuli nje ukuthi sake salova esontweni kanjani, angikhumbuli impela. Kodwa nje ushuthi kulo how many weeks ngonyaka 52 weeks. Sengiyasho nje ukuthi kwakuyi-lifestyle, wawungeke ufumaneke uthi awuyiwe nesontweni. Yeah. So abanye bathanda ukuthi ke usuku ufana negundwane lasesontweni. Yeah. Elihlale lithi twi uyabona nje. Yes. So iqala kanjani ke indaba yobunye? Yaqala lapho njengoba ngithi ngifuna ukudlalela before ngikhulume ngobunye bomzimba kaKristu, unity of the church. Kusho ukuthi njengoba ngisho ukuthi sasikhonza eweseli, ngiyacabanga ukuthi ngizokusho lokho. Yes. Ngoba lethi siwe ngempela bazi ukuthi busuka. Yes, definitely. Yes. Okay, sikhonza eweseli, masikhonza eweseli ke every Sunday kufanele siwalk i-distance engangaba 15-20 minutes. Yeah. Sihamba ngenyawo ukuze sifinyelele kuphi
esontweni lakithi laseweseli. Yes. Now ke this is what used to happen kimi ke. Yeah. Okay, ngiyabuka siyadlula la emgwaqeni, ngizokwenza i-example ukuthi kunezindlu zamasonto esizidlulayo, sidlule Uyakuleli sonto lakho. yes, sidlula e-AME, sidlula eSheshi, sidlula emaromeni, sidlula yabo, siyadlula. Yini ke yayenzeka kimi ngaleso sikhathi sidlula? Kimina kwakuba khona lento ke, okay, mhlawumbe ngikuchazele ukuthi thina sikhule singabusi abantu abadala, singabusi hayi njengengane zamanje sithi why this, why that. Cha. Yeah. Kodwa ngaphakathi kimina nginenkinga yokuthi kwenziwa yini ukuthi singangeni endlini yesonto eseduzane nathi. Ngoba ezingikhula ngiyeza ukuthi hayi, uyazi ukuthi kukhulunywa ngoJesu la. Yeah. Neyiyoni mhlawumbe mayivakashile next door negroup yabo masingane siyathanda ukuvakasha. Yeah. Siyeza ukuthi hayi uJesu hayi lo. Manje ingikhathaze mina lento yokuthi yini indaba ungangeni noma ikuphi, kahle ngifuna ukuthi eduze kwala ohlala khona. Yeah. Phela kukhulunywa uJesu la. Yeah. Yini lento iyangikhathaza, angazi ngizobuza bani kanjani. Njoba ngisho ukuthi sichasa singabuzi thina wawenza lokho okwenzayo. Yeah. Kwahamba ke iminyaka ke iyahamba ke iminyaka ayingiyekile lento. Yeah. Nginekhwiri. Ukhula. Yes, ngaze ngakhona ukuthi ngikhona ukuvakashela amanye amasonto khona kuzozwa kahle ukuthi mase ngishiye ekhaya sengiye ngiyo trainela ubuhlengikazi eMaritzburg eEdendale esibhedlela. Yeah. Right. Ngikhumbula ke ngizosho nje ukuthi ngiyakhumbula ukuthi khona owaye umngani wami lapho. Okwathi ngelinye isonto si off naye sobabili. Wathi kimi, "Wetholakele ngizwe uthi usonto eweseli asambe siye esontweni si off on a Sunday." Yeah. Mina ke impendulo yami ngiyayikhumbula namhlanje, ivele ingihlekisa ngoba ngathi kuye, "Ayi, angiyini esontweni." Hayibo, kanjani manje? Usho kanje? Ngathi mina lalela, yabona makukhona ipage elifakiwe elisha eBhayibhelini. Bomtshela. Uyayizwa ukuthi ngifuna ukuthi ngilazi iBhayibheli from Genesis to Revelation. Mina hayi ngakusho impela lo, hayi sihleke. Manje mina isuggestion yami ukuthi ngithi mina isikhathi sokuya eBhayisikopo. Ngikhulele eBlobosh sengishilo akho Bhayisikopo. Manje until kufakwa ama-page ke eBhayibhelini ke yep, engala ngifuna ukuthini, ngifuna ukuchaza ukuthi nguthatha lokho. Yeah. Ngaphela ngiyamthanda uNkulunkulu futhi noma eredweni kukhona oshumayelayo ngiyalalela nje, yabo ngiyamthanda uNkulunkulu. Okay, kusami khona ngujampile ngiyaxolisa ukuthi masisajumpa amasonto kanjalo ngiyazi ukuthi bakhona bayaziyo le part engikhohlukisho yokuthi uJesu ngamthanda ngimuzwe eSunday school. Ngiyazi ukuthi akhona ama-video kodwa ngifuna mhlawumbe ukugxila kubo ngoba ngikhuluma ngobunye bomzimba kaKristu. Naku ke sengiphindele lapha eEdeni ke lapha sengithe khona ke cha angizo ukuya until or unless kufakwe ipage ethile. Yeah. Bese kuthi ke ngolunye lwesithathu lapha eNesisisomo ngizwe ukhala okhehle gume lapha ezansi eNesisisomo. Bese ngibuza komuntu kwenzakalani? Igroup yabo neyiginci kuyahlatshelela kodwa ngiyeza ukuthi kuhlatshelelwa igospel. Bese hayi abasindisiwe every Friday, every Wednesday bafika. Okay. Hawu ngempela nangempela ngigijima ngishone khona. Hawu ngithokoze kakhulu ukuthi ngiyathanda ke, angikwazi ukucula fair enough kodwa ngiyathanda music nje negospel ngiyayenjoy kakhulu. Ekulaleleni kwami mangilalela ukuthi bakhuluma ngani ngiyavumelana nako konke abakushoyo. Yonke lento abayishoyo yilento ekimi eyangena ngise Sunday school. Njengoba ngisho ukuthi ngiyazi ukuthi khona ama-videos akhuluma ngaloko ubufakazi kodwa ngangizile kubo. So ngiyezwa lapho ke indaba ye-salvation ke hayi ngaqhubeka ke nayo manje kahle kahle ngisafuna ke lento yobunye
ngathola i-opportunity ke manje ukuthi ngiphume ngingene emasontweni ngivakashele la nginenkinga yokuthi ubunye lobu kwenzakalani. Yeah. Ngikhumbula futhi ngisakhula-ke nje ngangithanda ukubuza ukuthi kwakuthiwa isheshi i-Church of England. Ngangibuza-ke engilingana nabo ukuthi why kukhona i-Church of England e-South Africa. Ngibuza-ke umuntu engilingana naye ongana-answer. Ngithanda nje ukubuza izinto ey'the phecelezi kodwa ngingazi inkinga yami yini ubunye ukuthi asikhonzi ngani ndawonye, asihlanganyeli ngani or asiyingani noma kuphi. Ngikhumbula ukuthi ngaze ngacabanga ngathi hawu yazi ama-Muslim bayiseLondon ifuna imosque, iseDurban ifuna imosque, hawu angazi kahle kodwa ngibona ngazathi baya noma ikuphi as long as kuyilento uyabona. Hayi iqhubeke ihlale-ke into-ke kahle kahle iyona background-ke eyenza ukuthi ngize ngi-research-ke manje ngifuna ukwazi ukuthi yini le eyenza ukuthi sihlukane kahle kahle liyini kanti ibandla uyabona liyini ibandla. Ngifuna ukwazi more nokuthi sihlukaniswa yini ngoba ngithi noma ngifunda ezwini lapha ngithola ukuthi hayi bo no Paul lapha ku 1 Corinthians khona lapha athi khona is Christ divided. Yabo zonke lezi zinto ezinjalo zingi-excite ngifune more ukuthi ukuthi khona into ekhona la e-wrong engazi ukuthi yini. Right, so ngiyacabanga ukuthi i-background-ke isibekile-ke ukuthi-ke sengizoqala ngokuthi-ke liyini vele ibandla ngaphambi kokuthi ngichaze ngebandla. Ngizocela unepeni nephepha uthathe lamavesi ngoba angifuni siwafunde ngibona ngazathi kudla isikhathi ukufunda. Ngicela uwabhale 1 Corinthians chapter 6 verse 15. Ilandelayo Matthew chapter 16 verse 18. Ilandelayo 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Bese kuba yini 1 Corinthians chapter 16 verse 19. So ngizokhuluma nje asizokufunda. Ngizocela ukuthi uyifundele njengoba ngisho ukuthi ngiyenzela ukuthi isikhathi singadliki sifuvula iBhayibheli. Usho ukuthi umlaleli uzoyifundela emakhaya. Siyabonga. Right ke liyini ke ibandla umbuzo ke njengoba ngisho ukuthi i-research engiyitholile lena mangifunda. Okay. Mhlawumbe ungakaqhubeki-ke nje ukubuza kwi-background lo sophuma kuyona. Lana ufika khona-ke uhlangana nenkosi-ke umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Into eyenzeka nini mhlambe leyo? Mhlawumbe abalali bengathanda ukwazi. Njengoba ngishilo ngathi I think ngayikhuluma le, that's why ngazange ngithande yabo mangivakashela lapha laba abafikile eNurses Home. Kwenzeka lapho kodwa angizange ngiyenze njengoba kuthiwa phakama isandla. Okay, ngisacela ukuyichaza kancane ukuthi ke hayi ngingene-ke lapha-ke ku-worship konke. Mangilalela ngithola ukuthi yonke into abakhuluma ngayo labantu abasindisiwe bakhuluma into esenhliziyweni yabo. Uma bethi uyakholwa ngenhliziyo umvumo uJesu nje mina nje kwaba yes konke abakushoyo bakhuluma into ekuphi engaphakathi kwami. Ngiyavumelana ngiyamangala ngoba bengisonto weseli ayangikhumbuli nakanye mina kukhulunywa ngensindiso. Angikhumbuli kukhulunywa ukuzalwa kabusha ukuthathela lezo. No. Uphenduka. Kahle njengoba ngisho ukuthi bese ukuya kwami eweseli ngiyambonga uNkulunkulu because ilapha engezwe khona ngoJesu. Ngithanda uJesu. Ngamthanda kwakuze ukuthi mangihamba ngedwa ngifikelwe umunyu ngikhala inyembezi ngikhalela abantu uJesu ngiyamthanda. Emncane nibaba. Ngikhula nje uJesu ukuthi wayehlushelwani njengoba ngisho ukuthi ngezwe ukukhulunywa yini izazi zasempumalanga ezabona inkanyezi zaphatha amagifts ihambisela uJesu konke okwenzeka. So ngibuka-ke lento lolu munyu luvele ukuthi wazohluleka ngoba phela ngiyezwa ukuthi wayehamba ephilisa abagulayo aphe abampofu ukudla.
angazi ukuthi asafika esiphambanweni Yeah. nalo umunyu lapho lalivela khona Yeah. Yeah. ukuthi nje kwasahlupheka hayibo. Yeah. Naku-ke sengilana-ke manje kulaba abakhuluma lento engaphakathi kwami sekuthiwa kakhulekwe-ke la makukhulekwa-ke kuye kuthiwa kucinyezwe Yeah. uma secinyeziwe-ke sekuthiwa-ke abakhetha uJesu abaphakamise isandla. Yeah. Angizange ngisiphakamise, Yeah. angisiphakamisanga isandla. Yeah. Yini indaba ongaphakamisa isandla? Ngoba kuthiwa bakhetha uJesu. Okay. Cha, mina ngaba nje umuntu othi angikwazi ukuphakamisa isandla, mina kathi uJesu ngamthanda futhi naye uyazi ukuthi ngiyamthanda. Lokho nje abakushoyo ngivumela kusho ukuthi umthetho wami ngisindisiwe. Bengingazi ngoba bekungashiwo ndawo Yeah. ukuthi uma ukholwa uyayibona leyo Yeah. umvuma uJesu ngikholwa yonke into Yeah. ngiyamthanda, so ngathi angisiphakamisa isandla. Yeah. No, ngoba phela mangisiphakamisa mina ngibona ukuthi kuzothiwa ngikhathi ngimazi manje or ngikhetha manje kathi ngiyamthanda mina uJesu. So ngiyazi-ke ukuthi khona abazalwane-ke ababethi kusho ukuthi-ke mamkhanyile awusindiswanga ngoba awumkhethanga wamvuma phambi kwabantu. Ngithi mina hayi-ke mina engikwaziyo ukuthi konke abakushilo ngivumelana nakho. Yeah. Yiloko okungaphakathi kwami. Yeah. Ngiyamthanda uJesu, angizi ukuthi-ke manje ngiqale phansi-ke mina ngiphakamise isandla ngoba sengikule group. Yeah. No, so ngasindiswa kanjalo ngaqala ngakhuluma ukuthi ngisindisiwe Uh-huh. ngoba ngivumelana nezwi abashoyo. Angizange ngimkhethe phambi kwabantu kuthiwa ngisho ngirecite le umkhuleko orecitewayo lo engathi noma ngibheka iBhayibheli mina ngubona. Yeah. Angazi-ke Okay. kodwa-ke nje lilonke ngaba umuntu osindisiwe ngoba ngivumelana nani nokushunyayelwayo Yeah. ukuthi uyakholwa ngenhliziyo umvume. Yebo, kade ngaqala ngamthanda. Okay. Okay. Ngaqala-ke lapho-ke Okay. ukuthi-ke ngithi-ke mina nginjani ngisindisiwe, ngasho ngesibindi futhi nje esikhulu. So sengiyalalela-ke manje sengihamba abasindisiwe, Okay. kodwa-ke isasele-ke into ngoba nabo ngathola ukuthi nabo angazi bawu-100 banike nabo-ke bahlukene bese Divided. yes Okay. ihleli lento ayiphelile. Yes, ngisindisiwe manje bekungashiwe weseli ukuthi ukusindiswa. Okay. Well, yeah, ngiyacabanga ukuthi abalaleli bangizwa. Mhlawumbe umunye uzokuthanda ukwazi ukuthi lento kuthiwa uma umuntu ethi usindisiwe ke lokho kuthiwa ukuphenduka ukuthi ngiyayishiya impilo endala ngiqala enye impilo. Okay, Wakubona lokho empilweni yakho? ngikuzwe later. Yeah. Yabona ukuthi you repent, ubhabhadiswe, yabona. Yes. Later ezingikhula ekwazini inkosi uJesu. Okay. Kodwa then cha ngangakwazi nokuthi ufune ngiphenduke. Cha, ngavele ngakholwa nje ukuthi ukholwa ngenhliziyo ngathi vele ngiyakholwa mina uJesu. Okay. Ngiyamthanda. So uma bethi ukusindiswa lokho ngasindiswa ngaphandle ukuthi angirecitanga-ke. Cha, angizange ngibe available ukuthi ngisho lokho kushiwo. Okay. Amen. Siyabonga, singaqhubeka ke. Ngithi-ke liyini-ke ibandla lento engithe isencwadini ebhalwe Okay. ngesiLungu ngichaza ngesiZulu-ke manje Okay. ukuthi liyini Yes. ibandla. Yeah. Right, ngesiGreek kunegama kuthiwa i-ecclesia. Le ecclesia ngesingisi isenate. Isenate. Hayi, ngazi ngesingisi kuthiwa isenate. Yeah. Okay, kahle kahle ibandla or the church Yeah. aliyona Isenate i-political. ngesiZulu. Okay. Ngesenate ngesiZulu. Angazi kodwa nje like okushawa khona imithetho into ezinjalo. Uh-huh. Yabo. Akuyona i-council. Isigungu. Yeah, into enjalo Umkhandlu. ephathelene Woba nepolitiki, political thing ngoba vele the church term is a political term, akuyona i-religious term. Yeah. Yes. So isenate ingena kanjalo. Ngicabanga ukuthi i-cabinet abanye babiza ukuthi i-cabinet, Yebo, angazi ingena umkhandlu, kanjalo. But isigungu. it's a political term, not a religious term. Yeah. Remember, no Jesus ufike la as a king, not as a religious leader. Yeah. Okay? As a king. As a king of kings. As a political man. Yes. Yeah. Right ke. Sengishilo ngathi it's a political term. Yeah. Akuyona religious term. Yeah. And ke elinye lamavesi ke liyasho lapha kuMateyu
sorry, u-1 Corinthians 6:15 elithi ibandla liwumzimba kaKristu. Awucela uphinde ivesi. Okay, 1 Corinthians 6:15 ilama vesi bengibanike wona iqala. All right, okay. Yes. So liwumzimba kaKristu. And ke ngamunye we are part of that body. Or sometimes we are members of that body. Ngamunye thina esikholwayo esisindisiwe. Right? Njoba ngisho ukuthi ivesi likhona nalo lapha phezulu 1 Corinthians 12:27. Yep. Yes. So siyini futhi si temple uhlala ngaphakathi kwaleli temple. I-church njalo le ngikhuluma ngayo. Right? The church. Okay. Abesethi ke futhi ke Matthew 16 athi uJesu I will build my athi ngizokwakha ibandla lami. Lo mzimba kaKristu wakhiwe obani ke singakadluli mhlambe kakhulu khona. Wakhiwe obani? Yeah. Umzimba kaKristu. Abakholwayo. Ibandla lingumzimba kaKristu. Yes, angithi umbuzo uthi liyini ibandla? Liyini ibandla? Yes, lingumzimba kaKristu. Ngase ngithi individually thina esikholwayo. Yes. We are part of the body. Abasindisiwe abazelwe kabusha abaphendukile. Amen. Yibo-ke ababa ingxenye yomzimba kaKristu. Hallelujah. Babhapathiswa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Okay. Amen. So ibandla liyi-temple umzimba wethu. Ngase ngithi ke siya laphana ke ukuthi ke wayekhuluma mayithi uzolakha ibandla lakhe uJesu about himself as the rock of salvation. Okay. Lensindiso himself. Mayithi ngizolakha ibandla. Yes. Usho ukuthi bazophenduka abantu. Hallelujah. Baphendukele kimi. Labo bantu ke bazoba umzimba wami. Hallelujah. Labo bantu babe ibandla. Ibandla. Baphinde futhi babe ithempeli. Hallelujah. Right? Yes. And then ke futhi the church li assembly or ukuhlangana waba called out laba ababiziwe abakholiwe abahlangene mabehlangene ndawonye kune gathering yalabantu abakholwayo kesho ukuthi ibandla lelo ngenkathi kushunyelwa ivangeli lombuso kaNkulunkulu umuntu ehlabeke enhlizweni aphenduka vuma uJesu abe inkosi. Amen. That person is called out. Hallelujah. Out of the system, out of darkness. Yes. Angene ephileni okuphakade. Hallelujah. Lo muntu kuseyingxenye yani yebandla. Yes. Okay. Mabehlangana ke labo bantu sebemqondo munye. So ke labo bantu mabehlangana lokho kuhlangana kwabo bendawonye ngisho bekahlanganela kuphi bayibandla. Hallelujah. Ngisho bathola emgaqweni ngisho bathola grounded phakathi le ground ngisho bathola phasi esihlahla ngisho bayini bayibandla. Ibandla kusilona. No, uyabona usasho njalo usathi noma ikuphi I'm thinking of Aquila benoPriscilla ukuthi wababehlanganyela endlini lapho. Iyona inkosi uqobo inkosi uJesu siyithola ifundisa isentabeni siyithola ifundisa isolwandle emkhonjeni isogwini lolwandle siyithola ifundisa inkosi isendlini esinagogeni siyithola ifundisa isemzini omuntu. So lokho kuhlangana kwabantu abamqondile bekholwa inkosi uJesu babizwa kuthiwa ibandla. Sometimes these days kuthiwa isel angithi yabona ukuthi isel group. Yes. Into enjalo ibandla because bahlangene la yes bekhuluma ngeindaba. Okay. Uhlanganyele emakhaya. Amen. Ama cell groups. Yes. Right, liyini futhi ibandla lilodwa one church. Utheni uthe ngizokwakha ibandla. Yes. Akasho Not amabandla. No. Yes. Not amabandla. So lilodwa ibandla. Enibandla mhlambe ke ngoba mhlambe ke kunabantu abasilalele abalifunda iBhayibheli. Yes. Uzohlangana eBhayibhelini negama elithi ngomphostoli Paul ngiyakhonza
noma lo asuke embhalela incwadi ethile kubazalwane Asho athi igama lendawo. siyakhonza uyakhonza kuwo wonke amabandla ikhona language enjalo ozoyithola eBhayibhelini Yes. ngiyakhonza mina Paul kuwo wonke amabandla lokho akusho ukuthi amabandla amaningi nesense ukuthi elikabani Amen. ukhulunywa ukuthi abazalwane bayibandla kodwa basendaweni Endaweni ethile. ezahlukene Njengokuthi Korinte, Efesi, Yes, yabona into yes. enjalo. So ke Yes. kusho ukuthi it's like indawo Definitely. labe khona abazalwane Yebo, bayibandla. but ibandla Yes. lilodwa. Lilodwa. Njengoba ngoba ethe lingumzimba kaKristu. Hallelujah. Yes. Ongahlukene, you know, when you look at umzimba wakho unama parts amangaki? Njengoba ngishilo ukuthi we are members of that body of Christ. Yes. Khona iqakala, khona isandla, Yes. khona umlomo, khona you are part of one body which is not divided. Yes. Ukuluma obuhlungu, umzimba wonke uyezwela. Okay. Hence a unity of the body of Christ. Yes. The importance of the unity. Ukuthi asihlukani. No Paul uye ichaze kahle lapha I think angazi ngo 1 Corinthians lapha athi uKristu udividekile yini bafethu. Yes. No. There is one. Abanye bathi abaka Apollo, abanye bathi abami ngifelanga umuntu mina kusho khona. Yes. Amen. Right. Mhlawumbe khona? Hayi qhubeka Okay. mama. And then ke ibandla, the church, yilapho mayithi Jesu uzolakha because ilapho okuzofundiswa khona ku-edifywe ini abazalwane. Yeah. Kufanele bafunde lapho. Yeah. Bafunde njengoba lisho ukuthini ukuthi wanika abanye baba abapostoli othisha ubani ukuze kufundiswe bazofundiswa ngoba beqoqene endaweni ethile. Yilaba abahlala abanaliziphiwo ezinhlanu ukuze kwenzekeni. Usho ukuthi kulibandla phakathi. Yes. Kukhona abantu abakhethwe inkosi uJesu baphiwa izipho ukuze unkosi uJesu ngomoya ongcwele Hallelujah. afundise laba abangabi nalo ulwazi. Amen. Then ibandla lelo. Exactly. All right. And wonke lonto kuthiwa i-fivefold ministry, it must be there. It must be there. I know ke ukuthi mhlawumbe umusu uba specific ke ukuthi ubani wenzani. Uyayibona lo. Yes. Angikho ke lapho. Okay. Kodwa nje ukuthi they must be available. Yes. Bonke. Like ngenze nje example yomprofeti ukuthi kufanele azosho ukuthi uNkulunkulu uthi. uNkulunkulu. Ebandleni. Exactly. Hayi esontweni lakhe. No. Uma eseba upastor ke futhi sekunenkinga angikho ke lapho ngikhuluma ngobunye bomzimba kaKristu. Okay. Hallelujah. Right ngithena ke lokho ukuthi bafunde is because of ukuthi injongo original plan kaNkulunkulu. Yes. Ayenayo engqondweni yakhe. Yes. Ukuthi lo mbuso wasekhaya Yeah. ube semhlabeni. Yes. Hallelujah. Yes. Manje bazofunda kanjani uma bengafundiswa ebandleni? Ngikhuluma ngombuso ke manje kaNkulunkulu okuyiyona true gospel, good news no Jesu akhuluma ngayo kuphela. Yeah. Kingdom of heaven, kingdom of heaven, Yeah. kingdom of God, kingdom wazi akangakhuluma nange salvation. All right. Liyini ibandla? Ibandla lomzimba. Umbuso. Lomzimba kaKristu. Yeah. Then Bese ngichazela. usukhuluma ngombuso ke futhi manje. Sengisho kona ukuthi angithi la ebandleni yilapho abantu bafundiswa khona according to ama gift abanikwe wona Befundiswa. ukuthi bafundiswa ini about umbuso kaNkulunkulu, the good news, the gospel which is one. Yeah. Njoba angakhulumi ke ngama divisions ngoba iwona asidividayo kodwa angikho ke lapho. All right. Kodwa igospel yinye uJesu ayishiya. Ithini gospel? Ithini? It is seek his kingdom. Funani umbuso nokulunga kwawo. Bese thi izinto ziyonezelwa. uMateyu 6:33 loyo. Yes. So ngisaqhubeka ke ukuthi liyini ibandla. Sengifuna ukuthi ngithi ke manje yini engayona ibandla. Singakadluli ke mhlambe ukuthi lini ibandla. Usukhuluma ngombuso. Balaleli ngokweSambulo chapter 5 verse 9 no 10. Okay. uJesu uyena owenze
abantu from ezilimini emndenini kunama nations wonke wabenza baba umbuso nabapriesti kuNkulunkulu okusho ukuthi ibandla liyini futhi lingumbuso lo mbuso ufuna kubonakale kuphi lo mbuso ubonakale kithi ubonakala emhlabeni kodwa kuwumbuso wakuphi wasekhaya manje laba abafundisayo ke abanikezwe iphiwo bafundisela ukuthi impilo yasezulwini ibe la emhlabeni kulaba abantu ababizwa kuthiwa yini ibandla uma ngabe laba bantu bewumbuso abakwazi ke futhi ukulawulwa omunye umbuso because bona bewumbuso banendlela yabo their own system yokuphila so yini ibandla umbuso ubuso ubani uNkulunkulu abantu ababuso uNkulunkulu abantu abanempilo kaNkulunkulu amen siyabonga ngoba vele injongo his original plan kwakuwukuthi umbuso wasekhaya ezulwini ube la emhlabeni all right ukuthi to colonize planet earth ngezinto zasekhaya ama values culture konke la eqaleni balalele uNkulunkulu emiso Adam no Eva lapha ensimini yase-Eden babe kufanele baphila impilo yasezulwini lesemhlabeni bona uNkulunkulu ebanikeze ilungelo iright lokuthi kube yibona ababusayo ku planet earth so uNkulunkulu ebabukela nje abantwana bakhe beranisha the whole planet earth so i-original plan icebo likaNkulunkulu uhlelo lukaNkulunkulu eqaleni kwakuyilelo manje ke masengena isono ke umuntu wahlubuka ke waxebuka kuNkulunkulu wahlukana noNkulunkulu uJesu Kristu uzele ukuzombuyisela kulelo plan so that original ngendlela yaseqaleni yeah so lini kanti ibandla so ke ibandla kufanele liphathwe abantu abangayona ingxenye yombuso kaNkulunkulu haleluya siyabonga haleluya sesikaqhubeka ke sisaqhubeka ukuthi liyi ngithi ke manje ke yini elingayona yes alikho divided sesike sakusho kancane ke lokho alikho divided aliyona iorganization aliyona business aliyona ifamily yomuntu othile yayibona lo okuzothi uma akuyona into yakwesibiya abalaleli ukuthi nangusibiya unebandla mayefa lizothathwa indodana yakhe mayifa yona uthathwa indodana yakhe so into akusiyona into inheritwayo ibandla lika Kristu Jesu haleluya kwaphela and li one okay now ownership lo bisichaza kona ukuthi alo owned by anybody and ali create membership yabantu abazohlala la abajoyinayo bangayindawo babhala membership uyazi bonke abakholwa inkosi uJesu bangama members yes omzimba kaKristu bangama members omndeni kaNkulunkulu wasezulwini so ke awukwazi ukuthatha okukaNkulunkulu kwenze kube ngokwakho right uzuhamba utshela abantu ukuthi laba bami nomunye aqhamuka athi labo ungabathinta abami no ibandla leqiniso le owner uJesu Kristu yena yedwa okay and awunalo ilungelo wena lokuthi utha abantu abangayi kulapha nalapha mhlawumbe ethendeni elithile ngoba bazokuyala abantu abakaNkulunkulu provided lelo tende umholi weqiniso usehlolile imfundiso ekhona nomoya khona then ke njengomalusi usengaba 90 ethi ke aningayi laphana ngoba akushunyela umbuso kaNkulunkulu yebo nanso igospel phela amatende ayamiswa ngenhlo sesahlukene yes all right yeah hallelujah aliyini futhi aliyona indawo ye-entertainment I'm sure ku straightforward lokho entertainwa performwa lapha stage it's not for that amanye amagama abaperformayo ibandla maworshipper for example siworshipper sonke kanye same level
asikho isidingo sokuthi kube khona abaperformayo lapha. Yes. No. Siworshipa khona la. Nabaleader bazolida khona amongst us. Yes. Ibandla not ngoba manje sugcina sibuka lapha yani bese kuvuka into eziningi futhi kwabanye. Ngoba phela silingani nangokukholwa. Nabanye abaperformayo beze nezinhloso zabo sokuthi mina ngizoperforma kanje and so on and so forth. Yeah. Okay. Yes, Yeah, mhlambe singayicacisa kancane bazalwane ukuthi akusiyona indawo ye-performance indawo whereby ulawula khona umoya ongcwele esikwenzayo sikwenza ngomoya kaNkuluNkulu ngokwezwi kaNkuluNkulu ngokwentando kaNkuluNkulu akufani nangendlela makuthiwa khona ama-artist khona inkonsi consult lapha ne-stadium esithile kuzoperformanywa yabona no ikhona indlela yasezweni leyo so ibandla linayo lonto ibandla lihamba ngomoya ongcwele kaNkuluNkulu haleluya yes ibandla alinazo itulo ezithile okufuneka ihlale lapha phezulu ihlalo osibanibani or la phansi siyalingana somzimba kaKristu sonke nazo zonke leziphiwe inhlanu ziyalingana zonke yes ngoba ziyadingana zona ukwakha umzimba kaKristu owodwa umzimba kaKristu. Ya kodwa ke ngelila ngabazalwane mayinkosi ke isipha ithuba siyocaciswa futhi ukuthi ke yes iBhayibheli liyakhuluma futhi ngabaholayo ebandleni kodwa laba baholayo ngokufundisa kwenkosi yethu uJesu Kristu abaholi ngokuba izikhulu bahola ngokuba izikhonzi then ke bese kuthi abapostoli futhi baphinde baluleke ukuthi ke nibahloniphe futhi abanjani abaniholayo uma ufunde ngithi amaHebheru 13 mangaphosisi ukuthi ke nibazise laba abaniholayo bangaholi ngokububula noma ngenhlungu as much as kukhona lokho asiqaphele futhi ukuthi ke singenzi ngendlela yasezweni batholakala laba abaholayo ngoba bemiswe uNkulunkulu ukuthi bahola umhlambi kaJesu Kristu izimve kaJesu Kristu bona basuke bebambela inkosi uJesu besizwa umoya engcwele kufanele bahole ngendlela efanele hayi ngalendlela ke mathola lesenginesitulo sobukhosi isicacise silokhozayo siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu haleluya sikhuluma ngebandla lini bazalwane ibandla mhlambe mina gogo bengathi mhlamba asede negama lithi lini ibandla leqiniso no it's okay ngelila kodwa it's okay la ngempela kodwa ngiyacabanga ukuthi njengoba sichaza ukuthi yini elingayona sikhuluma ngeqiniso ngoba lokho engisho njengamanje lokho okungakona sengiyanandisa nje gogo siqhubekele amen futhi ibandla linabo o senior pastor no junior pastor yes amen okay ibandla linayo uniform ngoba sifanele silingane sonke ibandla linayo uniform balaleli le yendwangu egqokwa embathisa umzimba wenyama yebo kodwa ibandla lonke efuneke libe uniform ekufuzeni kuJesu Kristu ngomoya amen spiritual yes lithi mawubekini lo mqondo so there should be a uniformity makhulu ngebandla kufanele lifane noKristu lithande njengoJesu Kristu haleluya yes wasengishilo ukuthi bengakakusho ukuthi ayikho ifounder lenkosi yami yebandla ifounder phela uJesu Kristu akithi kodwa manje phela manje uthi phezukwane ledwala amen zakulakhe ibandla haleluya kana masange hadika awonelihlula laqala uJesu haleluya so manje you cannot come up as a founder ke mntaka baba hayi elakho lelo akulona eliqiniso right ibandla alinawo ama-man-made visions haleluya sakhuluma ngebandla leyini alikona ke lokho ebengichaza ngayo uJohn chapter 3 verse 16 ngokuba uNkulunkulu alithanda izwe kangaka haleluya wazwanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa kube lona lokholwa yangabhubhi kodwa benokuphila sithola ivision ngabani lapho haleluya kaNkulunkulu ukuthi abantu kufanele babe nani
nokuphila okuphakathi. So ke sisebenza ngayo, sisebenzela phezulu kwayo. Yes. Into nje esinayo ukuthi kufanele kubonakala abantu benokuphila okuphakathi embusweni kaNkulunkulu. Yes. Amen. Hallelujah. Unity of the Of church. the church. All right. So sengishilo ukuthi yini ongazayo ngesingami mina ngiqedile unless kunembuzo ke basalwane. Yeah. Bese ngikhophisa. Bazalwane ke lokho akushoyo kwemama ke izinto lezi ngokumlalela ngima ngimuzwe echaza ezamhlupha emncaneni bakhe. Yes. Yena ngokwakhe wayicabanga ukuthi makukhulunywa ngabantu abakholwa inkosi uJesu kufanele babe into eyodwa. But kwamdisturba lokho ukuthi ekukhuleni kwakhe mayihamba noma wakhe enkonzweni khona isonto azoleqa nelesibini lesithathu lesine waya kuleliyana lihluke ngani ngoba wonke lawa akhuluma ngoJesu Kristu. So ke manje kanti uNkulunkulu uyamsebenza umlindile kuthina amambulele ukuthi kahle hle liyini ibandla. So ke sekunezinto ezicashe ukuthi ziyibandla kanti akuzilona ibandla. Ingakho ke uzosuka lana uJombe uyoshona lena ngoba lokho nakho akukho lana. Kodwa kucashe ukuthi yini ibandla. So ingakho ke sithi khona ibandla leqiniso elilodwa elingelika Kristu Jesu. Yabona aliona umuntu lelo bandla. Umnikazi walo uJesu uJesu isisekelo lokuqalile lakhelwa phe kwakhe. uJesu ushiya imfundiso ukuthi kufanele liphile kanjani. So ke abaqashwe inkosi uJesu bathunywa inkosi uJesu basebenzela umbuso kaNkulunkulu bafundisa lokhu uJesu akufundisile ukwengeza amalunga kuphi ebandleni hayi ukuthi kusuke eqalwa phansi ukuthi liyaqalwa phansi isisekelo already sibekiwe. So ke kwamlidile kuthena umama ke lezi zinto ke mazambuleka kuye agcine ebhala phansi incwadi not kube umbhali wencwadi kodwa wabhala izinto uNkulunkulu amambulela zona. So ke mase ibhalileke wayibhala kulimi lwesingisi kwenzela ukuthi wonke umuntu ayithole unity of the church. So ke ibhale ngesingisi incwadi nami ngibukile bazalwane incwadi imnandi nje kakhulu impela. Une misprinting nje kuphela imisprint iyodwa ku chapter 1 laphana ukuthi church is not a kingdom. Ngomthetho church is the kingdom. So ke in case uyithola lencwadi kunaleyo nto leyo uyinotice lo nto leyo. Siyabonga kakhulu ke egameni lika Jesu. Okay. So njoba senibonile ukuthi ke unity of the church ngase ngithi ke there are no churches but one. Hallelujah. Ningaconfuse ke bazalwane. Ngicela ukukhothalela ivesi ngoba ngifuna lento nilokhoza. Isambulo chapter 2 verse 11. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya ema Bandleni. uma kuthiwe babandleni khulwa ngebandla kodwa abazalwane khulwa ngabazalwane abasendaweni enjani ezahlukene. Hayi ukuthi kunemfundiso ezahlukene. No, lama bandla okhulwa ngawo lana uzothola imfundiso eyodwa. Ubona bonke ngoba babhilonga umuntu oyedwa uJesu Kristu nanokuthi bangobumbuso bawumbuso kaNkulunkulu. Hayi lento ekhona ukuthi kunamabandla akhona elikabani lena liphethe ubani cha ayikho into kanjalo. Lilodwa ibandla libuso kaNkulunkulu ophilayo ngenkosi uJesu Kristu. Amen. And inkosi uJesu uzothatha ibandla. Siyabonga ke mamtholakela mhlambe ke abanombuzo nabafina mhlambe ukukhomenta mhlambe ke kulokho osukuthulile bengakuthola kuphi ke inombolo yakho. Okay, inamba yami WhatsApp futhi is 079 079 553 553 0267 0267. Yeah. Asiphinde futhi 079 079 553 553 0267. 0267. Yeah. Iyaphinde WhatsApp futhi. Hallelujah. Sibonge kakhulu balaleli isikhathi esibe naso mhlambe masuzwile uphinde futhi ubuyele mina ngikhula kanjalo ezintweni zikaNkuluNkulu mangizwa ngiyayilalela ngiphinde ngibuyele kuyona ngidlinze meditate then uNkulunkulu ambule ngendlela ethile ngiphinde ngibuyele kuyona futhi khona indlela ozophinde uzwe ngayo futhi umoya ongcwele uyakulekelela. Siyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu. Siyabonga bamtholakala egameni kaJesu. Amen. Ngiyabonga kakhulu ukuthi akuphelile la besathe what is the church and what it is not. Sisazobona imission ye church isiqhubeke ngoba phela kahle kahle is this
Alright, izinto uma mtholela ambulelwa zona wayibhala phansi. Yes. Namhlanje besaveza ukuthi ke liyini ibandla. Nokuthi kusuka Yini lena elingesiyona ibandla. Yes. Then ke sekuzoqhubeka ke manje Kube ukuthi ke nemishini. imishini yalo umsebenzi walo exactly. yini umsebenzi webandla. Yes. That is chapter 2 ke lo. Siyabonga kakhulu. Kabanzi nge-unity, ama-benefits of church unity, neo-division. So-ke nje kusho ukuthi kuzoba ama-parts. Alright. UNkulunkulu Eqhubeka. esinike ithuba. Amen. uNkulunkulu anibusise. Amen.